Mbukeli, ake ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinele khona le video. Igama lami nginguSambiso ngikokaNdlozi. Wembukele ngikuphathele zona osukwini lanamhlanje zithi sekushona amalungu ebandla ngo-44 yezweni laseKenya ngemuva kokuzincisha ukudla. Kube ukuthi la malungu ebandla kuthiwa yalele ngomfundisi wawo ukuba ngakudla inhlobo ukudla ukuze eqinise ukholo bese bona uJesu ebuwe nangezingelosi noMaria bekhulume nabo. Kube ukuthi izidumbu zamalungu ebandla nezingane zabo zithole ezinsukwini ezidlule kuthiwa bebengakudla inhlobo ukudla namanzi bebengawathinti bethi bazokondliwa ngumoya ongcwele uma befuna ukufa enkosini bahlala eduze nendodana kaThixo. Bagcine beshonile bonke belinde ukubuya kwendodana kaThixo, kanti amaphoyisa ambophile umfundisi abopha namabili ababathole nabo bezincisha ukudla. Kube ukuthi beqinisa ukholo lwabo, kanti embukeli babekwamacala okuzama ukuzibulala. Mbukeli, iwudida ngempela lo daba lolu. Ngizocela bokuvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sengiphuma kanje, usale kahle.